ngagcina nge-quotation. Nakho la ngikhona ke manje, nakho la ngikhona. Cha man. Ukuphi? Ngicela udvulele ifoni yakho. Ifoni yakho efuna wayifaka kuphi nendawo imali? Ngeke ngicelile ungicele ngemali yakho. Ucela mina ukuthi hayi no. Ngithi mina ke Nceko. Ya ne. Uyinceko? Ya ngineke. Ngithi mina ke ngiyayifuna nje, ngiyayifuna. Ngawo wonke amandla. Ngiyayifuna. Hayi amandla, ngifuna imali, angisebenzisanga amandla mina ngifaka imali. Ngasebenzisa ibank account. Ayakwaziwa kanjalo madoda. Sixazulula kanjani inkinga manje mawulu? Sixazulula kanjani inkinga mawulu? Akusona manje. Ngiyakuzwa mina. Thosi lima khona yeso. Yeah. Yabona nawe? Yeah. Ngiyabonga mfethu ukuthi ulethile la yeso. Kodwa uyangicika manje. Babukeli, namhlanje sizoxoxisana noShange obesibhalele ekutheni unenkinga mayelana nemali yakhe. Ukuthi namhlanje siyobona somxazulela yona kanjani. Njengamanje ngicelile ukuthi abafowethu bangisize, ngibhalelile iCoconut TV ukuthi bangilekelele kulolu daba olungiphethe kabi, but ngiyabonga ukuthi basamukele isicelo sami. Shange, sitholile isicelo sakho ofuna sikusize ngaso. Phela nendoda othi yathatha imali yakho, asichazele ukuthi kwakwenze njani. Ya mfethu kunjalo nje, yazi angikho happy kahle kahle, ngijabulile yabo. So into yenza ukuthi mfethu ngize ngikubhalele ngoba ngifuna incazelo, ngoba angi-understand ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Kunendoda la engayinikeza imali u-6000, nganginenkonzo kahle kahle kwakuyi-event yabo. So ngase ngimnikeza u-6000, ngicela ukuthi azongishuthela aphinda ngishayele amavideo. Umsebenzi wakhe ke vele ugood kuona, ngiyamazi, sijwayele ukusebenzisana, kodwa indlela enza ngayo angikho happy ngayo ngoba ngamfakela imali, emva kokuthi ngimfakele imali angiphindanga ngamthola. Uma umfonela nakubo futhi uma umbhekana khona futhi awumtholi futhi? Ayikho futhi indlela engazamanga ngayo yabo. Ingakho futhi ngize sengiqala ukucasuka ngoba ngizame ngayo yonke indlela, ngimfonela, ngisenda ama message Facebook, ayikho futhi indlela engenzanga ngayo, kodwa still naye futhi ayikho imizamo ayenzayo ukubuyela kumina. Angeve mhlambe ukuthi wasekhohlwe idate. Basiyabona ukuthi no uzolimala mawuthi. No, akwazi mfethu, akwazi. Ngeke mfethu ukhohle event, ukhokheliwe imali, wanikezwe imali, kwathiwa wozokwenza umsebenzi. Yabo, ngabe ngeze kuthiwa mhlambe ke mfethu ukuthiwa imali mhlambe ukhale ngokuthi imali incane, lo 6000 ngiphinde ngiede. Manje awukwazi ukuthi ngathi ngifakile imali wena ujike uvala ucingo. Shuthi mina isilima lapho. Yabo. Mawuya kubo bathini kubo? Yokwenzani kubo? Njengomuntu osebenzisana naye, neqiniso lokuthi uyazi kubo. No, ngiyakwazi kubo. Kodwa umuntu engamnikeza imali uyena. Uma ngiyakubo bazongisiza ngani? Uyena umuntu ekufanele eze kumina azongichazela ukuthi imali kwenzakaleni. Yabo? Ngoba lento akajwayele ukuyenza. Ngizokubeka lokho. Yeah. Angifuni futhi ukumveza kabi. Phela ngifuna ukuthi angichazele ukuthi lo 6000 wami ahleli nawo kanti ngangimupha yini, yabo, ngangimzama noma ngangimvula yini. Ngifuna ukwazi ukuthi imali yami kahle kahle uyenzeni ngoba ngiyayifuna phela. Cha ngiyayifuna mfethu, cha ngiyayifuna. Sekunesikhathi singakanani lento eyenzekile mhlawumbe? Into ngoFebruary le. Okay, njengoba February emva kwenkonzo waphinda futhi wamfuna walokhu umfonela uzama futhi. Wena ungahlala unika umuntu 6000? Ya konenkulu ngempela lo manje. Mfethu nje wena ungahlala nje uthi hayi ke sengimnikele, wena ungahlala nje urelax, ushaya izandla. Hayi ngeke mfethu uzohlala ngoba yafika iservice yazi yadlula nangakusasa ngaze ngayislima. Yabo manje ngislima manje. Seyidlile no right uhappy. Yabo manje ingakho ngithi akakeze mfethu angichazele ingakho ngoba angimtholi yabo. Ayikho indlela futhi ukuthi ngimthole ngoba mangahlangana naye ngenza into wrong. So ngcono ukuthi ngenze ngalendlela ukuthi akazongichazela ukuthi kwenzakalini. Ngoba phela mfethu angisona isilimo. Ukuthi ngumfundisi bafaka akusho ukuthi ngimpatha. Uyangithembisa ukuthi cha manje ekuthembiseni ngithi mina ukuthi mfethu ngumfundisi akusho ukuthi ngimpatha. Kunjalo. Yayizwa leyo nto. Yes, ngiyakuthola mfundisi. Imali lesikhuluma ngayo. Umuntu ife ngakuhloniphi ukhombisa nokumhlonipha kodwa angakuhloniphi yena.
lo muntu ukuzela ngenye indlela yabo futhi akufanele size singene emandleni ngoba siyakholwa thina kodwa khona izinto obonayo ukuthi la ngenziwa isilima la ya kumbi and futhi kubuhlungu nami ngiyazwelana nawe lesimo sakho njengoba siphuthumile seza kutheni sifuna ukuyixazulula lenkinga obhekene yase sikhona njengamanje yona ngiyayifuna nje ngiyayifuna ngawo wonke amandla ngiyayifuna hayi amandla ngifuna imali angisebenzisanga amandla mina ngifaka imali ngasebenzisa ibank account ngifuna imali yami nje cha nini into engidingayo ukuthi ningisize kona ukumlanda nimlethela azongichazela ukuthi imali yami wayenzani kuyenzeka mhlambe udideke ukuthi uthi no yathini awuyenze ngifaka kanti wena usubuke elinye igama engenzansi bafo uthe uzongilethela yena ngithi ngizokulethela yena ukhuluma ngamaphutha imali ngiyazi ngayifaka kubani wena uthe uzongilethela yena uzongisiza wena sisabonisana yena ke kufanele achaze lento usungangibuza lo mbuzo obuzayo esekhona Shange ungami nolaka yabo njengoba unolaka manje uyabona ukuthi mayifika lo muntu ngeke no ukuthi mfethu awu understand the pain labafana bethu siyabazama sibanikeza imali sithembeke yabo uma sekufanele kuze ama result sengazi ukuthi thina sikho professional singanani isikhathi usebenzisana naye ayisesiside ayiside isikhathi ngisebenza naye ingakho ngithi lento mfethu ayifani naye yabo akayena umuntu owenza lento ingakho ngithe angimbeki kabi yeso angimbeki kabi ingakho ngithe ngifuneze la sixoxe njengamadoda ukuthi cha mfundisi uma ukuthi iyafika imali ngalesi sikhathi ngangixakekile kungcono mfethu umuntu okutshela into athi baba isizathu ilesi kunomuntu ovela into engidina kakhulu ukuthi wavela wanyamalala yangibasela ke lonto ngiyamsendela ama message ngiyamfonela ngimtholi Facebook angimtholi kodwa kwamanye ama post abantu uyalike ufuna zongichazela ke njengoba sisitholile isicelo sakho Shange simisele ngawo wonke amandla ukuthi lo muntu simthathe simlethela bafethu ngicela ningisize ningilethele le ndoda ngala la sima ngakhona kuShange yabona ndoda masifika le ndoda le ngiyacela kwehlisa umoya ungayenzi lutho uyangithembisa ukuthi ngiyawenza hayi bafangisho lutho hawu nazi le ndoda ndoda enkulu uqhamukaphi Aisha mana musungithinta cha ungangithinti ungalithinti ngiyacela ngifuna ukwazi ukuthi uqhamukaphi bhuti sizamile samthola njengoba sekhona la kuthina cela imali yami bhuti cha mana Shange mana ngikhuluma naye njengamanje ngithembisile Shange ukuthi no asile ngithembisile Shange angithi uyangibona ngikhuluma kahle ngicela ingaphakami imoya Shange no ngikhuluma kahle bhuti ngithi ngicela imali yami imali mfundisi cha phela yeke ungenzislima angikwenzi no ngeke ungenzislima ungenzislima nje manje awukwazi na into ezokunyanyisa awukwazi ukuthi ungangibuza ukuthi ngikhuluma ngani okay angithi yabo nje manje okay ungenzislima okay mfundisi sakhuluma nawe nge-event saqeda ngithi angithi saxoxa mfundisi nge-event ngakutshela i-date ngakutshela isikhathi sayenza ne-quotation uma ke sengifaka u6000 wenziwa yini ungabuyeli kumina iwona ke mfundisi 6000 ongekazi ungene awukazi ufake imali ku-account mfundisi awukazi ushela ukuthi wagcina nge-quotation senza i-quotation nawe awukazi uphinde ufake imali ayikho lokho okay imani khona umbuzo engifuna ubuza wawazi mayelana nento umfundisi ayethu ucela umsiza ngayo ngithi ngangiyazi umfundisi sinako ukusebenza naye safonelana sakhuluma ngayo event ayingo February 6 to 6 sayenza i-quotation yakho u6 to 6 ayifuna ngiwushuthe wonke ngizokuyeqeda ngakusasa ekuseni ngoba uqale ngo6 ngayizolo i-quotation yayithi 12000 umfundisi kwakumele afake u6
wakuma terms and conditions lo mali angiyifakanga yini 50% akaze afake imali umfundisi sagcina ngalelo langa ngangamazi noma umfundisi ubalekiswa ukuthi le mali inkulu kakhulu noma iyamhlula akaze akhona. Okay hayi imani musanukuthi uyangijwayela lo mfana ungithembisile mfundisi ukuthi ngeke ulwe uyangibasela yama ngizamxazulele inkinga mfundisi okay cela ungilalele mfundisi wami mfundisi manje ulo ngibiza ngumfundisi kwawena ke manje ngikhuluma ngemali yami la yeah ngafaka u6000 wawuthe wena ufuna malini u12 ngawufaka u6000 ikhona ifoni la yabo ngizokukhombisa la ukuthi ngoba ngayitransfer uma ke yena engasawa uma ukuthi imali akayitholanga yindaba kangasabuyeli kumina athi mfundisi besikhulumile wathula kwenzakalanga okay yini eyenza ukuthi ngamtholi ngimsendela ama message akarespondi ngani uyakhala mfundisi cha mana ngikhuluma naye uma ngisendela ama message awubuyi ngani kuma message apho mfundisi awukazi ufake imali yayingeke into esingaphinde siyixoxa ngoba ungafakanga imali mfundisi mina kuwena uma uthola ama message ongawazi ongawa understand uthuleleni ungasho ukuthi mfundisi engathi kune mistake ekhona yini ekwenza uthule mfundisi nginabantu abaningi engidila nabo uyakwazi lokho awukazi ufake imali mfundisi ungasondela eduze mfundisi ngoba manje ngiyabona usunako ukuthuthela unako ukuthuthela manje mfundisi yima mfundisi uthukela awumlalele nawe uthi uthini kuze lento siyixazulule kahle. Okay umfundisi akangizwe ngithi mina umfundisi angikuphiki event kangiyazi wangifonela sakhuluma na ku WhatsApp yonke into ikhona sakhuluma nomfundisi ngamnikeza quotation lo 6 kwakumela ufake akawufakanga umfundisi lakhuluma ngayo kwakumele kube u12 nansi ke i-mistake mina ku-account angiyenzi yabo ikhadi lami lihlala la okay la ngilana ke ngikhona umfundisi wakufakela imali akithi ayikho imali awufayelanga okay mfundisi wena njengomuntu othi wayifaka imali ngicela ungitshengise i-account wamfakela kuyona ingani njengamanje mina angifuna ngenza umuntu ongathembekile yabo ngoba la kahle khona ukwenzana isilima angiyilwi nawe yaso kodwa manje yena bekufanele abuye eze kumina uma kukhona mfundisi ayingeke bese ngayixoxa ungayifakanga awungicela umlalelo mfundisi uthini ngithi mina ke nceko uyinceko nginceko ngithi mina ke ubekufanele uma ethola ama message angawatholi kahle abuyele kumina athi hawu yazi futhi SG kunama message ongathola la engawa understand ukhuluma ngayiphi manje yaso so awukwazi ukuthi wena ngakubhalela ku Facebook ngikusendela ama message ngiyakufonela emva kwalokho angisakwazi ukukuthola uba isilima lapha hayi mfundisi no angifuni ukuthi ngifuna unehlisa ulaka lo lona kuze lento ixazululeke kahle ufuna sikhulume kahle hayi ngoba manje lama client mana ngeke izibe right into yethu mayizokukhona ukulwa nokuphikisana mina ngifuna imali yami umfundisi ngifuna siyenze belula lento umfundisi ngifuna aye efonini imali yami ngizongena abe seyacheck mfundisi ukuthi wasendela abantu umfundisi imali akayifakanga umfundisi engayifakanga nje nikumanje ayikho into angichazelayo wena ephathekayo umfundisi ukuthi wayifaka kweyiphi account kwi-app yakho ngayifaka kwi-account yakho usho kanjani kwi-app ngikhona yayingeke enze iphutha umfundisi le mali akayifakanga umfundisi njengamanje ningaxabani ngisho njalo mina sama ucorrecta iphutha elenziwa umfundisi la ngithola incingo left right center niyangifonela niyangifuna angifike lana nizongifuna imali kamfundisi engingayazi nayo mfundisi musukusondela eduze ngiyabona ukuthi content manje imoya yakho usuphezulu kube kuthiwa content ngifuna ngabe kade ngenzile umfundisi ngiyafonelwa mina manje yinina niyangifonela naye uyasabisa angasazi kwenzakala angazi ngoba ngemaphoyiseni ngivula icala noma ngenzeni uvulele bayiqala ngoba umfundi uyangithreatenishwa uyena nani ngalana niyalandela uvulele bayiqala mfundisi ukungiharasa lento aningaleleni kahle ngoba ngifuna imali yami mina kwena usulanda abantu manje cha ngifuna imali yami hayi mina ngifuna hayi ngicela imali ngicelile ngathi yehlisa umoya ngicelile ungitshele ngemali yami ucele mina uthi yehlisa no akwenziwa njalo madoda akwenziwa njalo ixazulule njani ingamawulo
Sizoxazulula indaba yemali yakho lana. Angifuni ukulwa. Ngifuna imali yakho madoda. Cha. Umfundisi unyusa umoya. Mfundisi. Wena ostayile 1066. Sekuwena futhi sefuna ukulwa manje. Angifuni into yenzayo. Imali akayifakile gijima. Sifuna ukusiza manje. Wena mfundisi akayifaki imali yakho. Akayifakile umfundisi. Abantu ngizwa ngapha na ukuthi umfundisi uShangu uyangifuna angazi imali yani imali akhuluma ngayo angaza ngiyithole lo. Ngagcina ngequotation kumfundisi. Nakho la ngikhona ke manje. Nakho la ngikhona. Cha man. Ukuphi? Ngicela udvulele ifoni yakho. Ifoni yakho esifuna ukuphi? Wayifaka kuphi nendawo imali? Ngifuna imali yami. Mfundisi ayikho imali. Imali ifakwa. Wena wayifaka. Yebo lo muntu ngisebenza naye yazi. Mfundisi wafuna iaccount. Ngeke ngilahle iaccount ngididi iaccount. Musani ukwenslip. Noma ngenslim ake. Masibone ngenza islim. Wena mfundisi waya ebank noma wayifaka ngefoni? Ngayifaka ngefoni imali. Ingani uma ngithenda message ngikubhalele yonke into nje. Wena sobuza mina. Ngicela mfundisi. No. Mfundisi. Yebo kumanje umfundisi amagama yakho akakhokhile. Mfundisi. Ngicela mina mfundisi. Ngicela mfundisi. Ukuze mfundisi. Ngifuna ixazulule inkinga. Ngifuna ixazulule inkinga. Kodwa manje niphakamele emoya. Mfundisi, ngicela uthathe ifoni yakho. Ungikhombise ukuthi ngina efanele. Wena uthe uyifake kwi-account. Wena uthe uyifake kwi-account. Iyaphi? Ngicela ukubona leyo account wayifake kuyona. Mfundisi. Yazini. Ehlisa umoya. Ungithembisile la kade uthi wena. Ngithembisile yeso. Kuze lento ixazulule. Yangikasula le yabona. Yazi ngendlela ade kuhlonipha ngayo. Ngizofika kulomfana ngisakhuluma manje naye sengikhuluma nawe manje. Ya, khuluma nawe. Angisona silima nceke yaso. Ngiyakuzwa nini? Ngisona silima xola yaso. Ngiyakwazi. Yabona nawe? Ya. Ngiyabonga mfethu ukuthi ungilethile la yaso. Kodwa uyangicika manje. Cha, nawe uyangicika manje. Ungaciki. Ngoba nawe ubhizi manje uthatha iside lalo. Ngizosiza la ikhona ifoni. Ngizokukhombisa ukuthi imali yangena. Angikhulumi nawe. Vula ifoni. Angikhulumi nawe. Ifoni ezosilamulela. Imana. Kuze lento seyixaza. Awonke ngimlalele ukuthi uthi. Uzoyikhipha somlalela kahle masakuvula ifoni. Uzoyivula ifoni. Sifuna ukuzwa ukuthi wena phela mina wena ucelwe mina. Yeah. Njengamanje lo uzongitshela ukuthi mina angiyifakanga imali ekubeni ngayifaka. So nobabili kahle niyangicika manje. No guest akho. Ungaciki. Ungaciki. Ungithembisile yazi ikhonto eyishilo wathi uyangithembisa ukuthi ngeke umoya wakho uphakama. Kepha manje siyaphakama manje. Yehlisa umoya njengokutela. Yehlisa umoya mfundisi. Mina ngifuna ukuthi imini imali yami. Yazi lento zixazululeke. Ngicela ukhiphe ifoni. Kuze sibe neshow yokuthi imali wayifaka endaweni eright. Imani. Hey cha, ngizoyikhipha kanjani ifoni? Amabodyguard. Amabodyguard. Yazi ubonelwanga akafuna ukhipha ifoni. Yazi ngithe. Ngeke ngayikhipha ifoni. Ifoni yabuka manje uzolimaza izinto kanti manje angithandi ifoni yakho iyona ezosiza manje izosixazulela inkinga. Ngiyazuleka lento uma uthi manje futhi niyala futhi. Ngixazulule kanjani lento? Madoda ehliseni umoya. Ukuze sithole isisombululo salenkinga le. Ngicela Shange ukhiphe ifoni. No ngizoyikhipha vele. Sibone ukuthi ngizoyikhipha vele. Kuba sekuliwa nje. Iyona i-account. Uba ukhulumayo manje. Uba umnikazi wale show. Mina. Ngicela uthule kancane. Kuze yonke into ihambe kahle. Maye izovula ifoni nje kuphela. Ngicela uthule kancane. Bani umnikazi wale show? Imini umnikazi we-show. Ngicela Shange ungenzele ukucela kuwena. Ufuna ukubona i-account. Mana ungalokusondela la usana ukubuka wena nje kwana ngicasula. Imini wazi i-account ekumele uboniswa le phone. Imini wazi inolaka le ndoda. Cha futhi yazi vula ifoni mfundisi. Iyona ezosisombululela lento. Ngisowasilima wona yazi.
Waze kufanele i-account. Cha ngiyakutshela kodwa ngiyavela ngiyima sayibona after ngiyangena ku-app ngithi uyabo. Yeah, ngiyakubona. Angisasilima wena. Yeah. Vula i-app mfundisi yokulima sayixoxa apha. Cela uyibona ukuthi wafaka kuyona ngempela ne-account. Ubani? Uxolani. Manaki ngifuna ukukhombisa account number. Okay. Le account number kabani? Ibhala uthi Sibusiso. No. Shiya lokho mina osendile. Yeah. Ngibuza ukuthi le account number le ekabani? Le account number le engisende kuyona imali ekabani? Ibhala uthi Xolani. Ngicela veze lapha. Bese ke ngiyangitshela ke nobabili umuntu okade umfone ethi ubani? Yes, ngiyakholwa. Yena usendele bani uXolani. Fanisani i-account. Wangenzeka igama abhale elinye fanisani i-account. Alibe kumina ikhadi ngoba manje angifuni ukuphazamisa izinto. Yayibona iqala ngo-13 yami iqala ngo-15. Kanti le mali ingene kubani kanti? Oh ayisezanga kumina futhi. Umfundisi wena uthe imali yangena kumina ngibhalela ama message. Angithi mana kancane bhuti. Angithi uyabona ukuthi inamba ziyafana. Yeah. Iphambanela ekugcineni. Yeah, ikhona impela. Khona impela. Ngiyaxolisa manje. Manje kuthiwa ngene. Mina ke kuthiwa ngiyaxolisa. I think iphutha imina owalenza. Angithi uyabona ke. Yeah. And ilokhulu. No. Igama lami lilungiswa kanjani? Cha ngiyaxolisa. Lilungiswa kanjani igama lami? Ngiyaxolisa futhi. Ngivezile lokho. Ehlisa umoya bona kithi, bona ehlisa umoya. Ngoba thina sesitholile isixazululo. Manje ke manje awumeke. Ngizokupha something, ngizokupha imali bhuti. Ngicela ukubuza mfowethu ukuthi awuzophinde uyifake kulo muntu? No ngizokupha manje. Ezokuphi? Khulula ngemali. Yini into engingayenza la? Angithi manje shuthi yangena kumuntu oronke. Okay. Shuthi kufake ngebhenki ngaphakathi. Yeah, angithi uyabona ukuthi imali ngayisenda nakho. Yeah, mina ngiyambona usenda. Just that. Yeah. Na i-date. Yeah, yonke i-date ikhona. 14 February. Yeah, ngiyabona futhi. Just that kuphambana amalokho nje. Yeah. Kodwa mawubhala kuzofanele imakanane manje ngoba zonke izinto zakho selungile right. Ehlisa umoya ke manje. Ube nephuthu mfundisi. Sesifuna ukulungisa ama-itheli umfundisi manje. Ebhenki siyanja so. Nanokuthi bethenye into engistressile yabona engididile ukuthi uma ngimsendela ama-message akaphenduli, uma ngimfonela akaphenduli. Uma ngiphendula engcono ukuthi ubesho wena bekufanele umfundisi umphendule ngoba uyazi ngoba wena uyazi niyasebenzisana nomfundisi befuna uma ekufonela umphendule ngesikhathi ekwathatha umezwela mina nomfundisi niyasebenzisana umfundisi usebenzisana nawe ingakho nje kutheni kumele kutheni lento siyixazulule kuze lento iphathekayo ukuthi no imali yafakeka kumuntu oronke. Sibuyele kwegama lami ke mfundisi uthi ngizomisa kanjani ngisana ndaba nemali yakho uthi ihambe yayakubani ayikho into engayenza kwenzayo phela silosikhumputhe ngisazosebenzisana nalomuntu njengamanje ngithi ingakho ethi ngithekela ngibone liphutha lama ngithi ngiyaxolisa ne ngase ngithi ngizomzama ngizomupha imali njengamanje mina into ekumele ngiyenze manje engistressayo ukuthi ngizama ukutracer lo muntu engamfayela le mali yabo nanokuthi into engicasulayo nengiphathe kabi ukuthi kube ngathi ngikhuluma into engekho angithi uyabona u6000 iwona impela mina iphuthe engalenza ngafakela lo muntu orong into esiselungisa manje uthi futhi ngalokho ngiyaxolisa ingakho wena mfethu bengicela kahle kahle nami usungisizile ngoba bengifuna explanation ukuthi yini eyenze ukuthi angaphenduli ngoba okube kuthiwa asanga la bengeke ngiyazi yonke lento ngoba bengeke ngilithole nethuba lokukhuluma naye ubezoyichaza nini lento ngimsendela ama message engaphenduli hayi kodwa mfundisi khuleka ehlisa umoya nisazosebenza nomfundisi into yethu ixazulekile yonke into umfundisi ufaka imali endaweni errong betshe ukuthi uyifake kuwena tela mina wehlisa umoya njengoba umfundisi sechaze yonke into nje manje right mfethu ngiyaxolisa sibuyele lento ethozongizama ngayo ke mfundisi manje yona isiba kanjani ngizokunika manje uzokunika khule awusayilungisa khona ya uzolungisa ngoba yona ke le phambi kwabantu ngifuna siyilungise phambi kwabantu no it's fine let's ngikusendele uzokusendela yonke ungaphindi ufake ama account wrong mfundisi cha le isahlangeneke leyo letha ngizokusendela manje wena ngopha imali manje thuka ngalokho umuntu uzokuma mfundisi yonke into yakho izoba right. Cha abafethu bangisizile futhi ngijabulile ngiyabonga nokuthi nje iqiniso namhlanje ngiyalazi ngikhululekile nasemoyeni futhi ngixolisile nakumhlobo wami
Ngiyabonga kakhulu kubafowethu beCoconut TV. Umsebenzi enwenza abafowethu muhle kakhulu. Ngiyabonga. Bafethu uxola lona ngijabulile ukufika lana cause bese ngithola ama-message left right center ama-young technician and all that and bengibulalela i-reputation leyo nto leyo but ke sikwazile ukuthi iCoconut TV isize siyilungise leyo nto leyo. Ngiyabonga bakwethu sikwazile ekutheni sixazulule nje inkinga yethu ebesibhekene nayo la ephakathi kwaXola no-SG Shange. Bafethu siyazi ekutheni ibinzima kakhulu bengelulu ixazululo kodwa-ke siyacela ekutheni sibhalele yonke into. Uma unenkinga sondela eduze kwethu. Labo uDuma uzokusethela into zakho.